Ngiyathokoza Shenge umphathi wohlelo ngaleli thuba ongipha lona. Ake siqale sithi kumnandi ukuba lapha. It is nice to be here. Siyathokoza. Ngifisa kwake ingoba sibingelele sibongile kumphathi wohlelo. Ngibingelele injukulo ekhona. Ngibingelela amakhosi akhona. Meze ukuthamba ngibona inkosi ekhona ngabe ngathi indawo inakanga. Ngibingelela usodolophu sokhaya. Umgazi nephini lakhe ulingonde uMamadela olapha phakathi kwethu nethimba lakhe mhlambe mangibalula nje umfowethu ukhomo obamsele naye ngibingelele usomlomo Shenge. Ngibingelele bonke abakhona abasebenza ngaphansi kukamasipala waSondini. Nizweleke bakithi amazwibela omasipala waSondini angithi nizwele Mashele. Ukuthi mthaba ikhande kakhulu ngokuba ithuba abanikiweyo balisebenzise ekuthuthukiseni lesi sizwe sakwaButhelezi hayi lapha abanye bawogombela kwesabo. Mashele. Ngifisa ke futhi ngawaqhubeka ukuba ngibonge eMashengeni akhona seyithuliwe kini abanumzane abaye bangiphelezele. Ngiyangcizelele-ke bakithi abanumzane laba abantu babalike ngathi kuphakamisa isikhundla sami cha bakhusela isihlalo sobukhosi bakwaButhelezi. Ngakho-ke ngenhlahla yimina ngisahleli kuso njengamanje. Kwamina bangibhekile ukuthi ngiqhuba kanjani bese-ke nami-ke ngikwazi ukuthi ngikashele lapho ukuthi ngibhekele. Ngakho-ke khona abanumzane abakhulu Mashenge kufanele nazi ukuthi manje ngibona njalo yini nabo banalowo msebenzi omkhulu ongaphezulu kwami noma ngaphezulu kwalowo osuke esesihlalweni. Khona abanumzane abanye abangabekwanga ubekiwe owasephakameni elimaziyo ibamba wabekwa nowaseMadlaka umnumzane omkhulu. Khona umnumzane phakathi kwethu lapha waseyidwadweni u-Elisi bekhona umnumzane uNiko wakwamaSonto esinaye lapha. Ngilapha-ke phambi kwenu Mashenge ngiphelezela uNdlunkulu nalo ngokubusisa komkhandlu elibizwe ngayo uMamahale naye othaka ngiphelezele nginaye lapha. Abanye abantu abakholwa ukuthi iminyaka esiyedle kube ama-30 uNdlunkulu lo engigadile. Ngelizwe Mashenge kuthiwa umuntu mayithi mina ngiyikhanda lomndeni angithi sisho lapho ikhanda indoda. Ebese bethabaye kodwa-ke intamo nkosikazi. Angithi intamo nje ikhanda ibheka kude. Ngakho baye basho njalo uNkulunkulu ngiphelezele futhi umzukulu womntwana lapho indodana wami uNkululeko esinaye lapha. Ngibingelela iy'nduna zomntwana zonke zalapha esizweni sakwaButhelezi eyilapha. Ngibingelela amabutho akhona ayingubo yethu thina esiyisizwe. Namaphoyisa asiqaphileyo akhona nawo phakathi kwethu. Umfundisi osivulele lapha ngomthandazo. Ngibingelele ney'nsizwa lapho ezike zasiphuza wendlebe nokwamehlo sifika sibonge. Ngibingelele omama bakhona bakithi ngaso sonke isikhathi asibaphakamise omama bakuthiwa inzala abantu bakithi. Ngakho omama kufanele sibavikele ngayo yonke indlela kunoma balinyazwe yithi abavikelwe yithi ngoba ukhona nje ushaya umama ngaba ukuba wakuzalanga. Ngicela Mashenge sikubheke impela lokho ngoba singakwenzi kube yigugu lokuthi i-campaign. Sikuthathe very serious ukuthi umuntu umeluleko oseduze kwakho nasemhlanganweni nawo namasosayati nawo ukuthi ake sinqande indaba yokubeka isandla komama nokuhlukumeza izingane ezethu lezi ngane. Ngakho omama siyanhlonipha siyanibonga ngicela ngibashaye ihloko. Ngibukeleke intsha senzile intsha emqoka kakhulu Mashenge ngoba yilona kusasa. Mangibona ingeningi intsha lapha namhlanje kangako kuyangikhuthaza ngokusho ukuthi sesikoleni. Kodwa mawuba nje kwi-weekend bezoqala ukuphatheka kabi ngoba noma yile siyenzayo konke sikwedlulisayo ngibonge uShenge waseMadlaka ngalomlando awuthi ngeqhafuqhafu ngoba noma nini masihlangene Mashenge bathi kufanele wazi lapho uphuma khona ngaphambi kokuba wazi ukuthi uyakuphi. Sikuthathe lelo thuba kodwa ithuba elihle lokuthi masikwenza lokho sikwenze zikhona izingane. Ngakho-ke intsha nayo ngiyayibingelela leyo khona nomphakathi wonke-ke bakithi khona ngithi sanibonane Mashenge.
Umoya wami Mashego uphatheke kahle kakhulu uma ngibikelwa ukuthi umasipala usephinde izelethu usephinde waba namandla nomuzwa wokwakha inqalasizinda esemqoka kangaka emphakathini. Kuhle sithokoze futhi sibabaze lapho senzelwa khona okuhle. Baningi abafisa babe nalokhu esizokwamukela namhlanje. Ngiqala ngokubonga umasipala bese ngithokozela kakhulu ngokuba ngumphakathi oyithandayo into enhle. Lokuhle kuzovama ukunithanda manikuthanda ngithi Mashego. Kuthandeni nalokuhle nikugade ngayo yonke indlela. Selakhiwe laphela leli holo kungekho selakhiwe laphela kungekho zigemegeme nokulahleka kwempahla noma umsindo ovela uqubuke uma sekuzokuba nentuthuko enje endaweni. Phela isisho sithi uma sekuzokusa kuba mpisholo kakhulu. Kubukeka nakithi lapho kuzokuba nentuthuko khona kuba nezithiyo nomsindo ngesinye isikhathi nodlame. Sike sezwa nje nalapho kuwoba khona umsindwana kodwa sometimes umsindwana uyimpilo kuya manje uxazulula kusho usekuyobe khona. Ngithi kanginibonge nina bakababa abantu bomntwana ongizalayo namakhosi ababuthelezi ukuthi lapha abaceza kakukho lokho. Igama leholo umkhandlu osingethe ubukhosi babuthelezi ngaphansi komntwana inkosi uMaphelele sekushobinake lo ngoba mhlawumbe abanye abaziyo uMaphelele bazontuthuko yezwe bazozuzile kodwa ke elinye igama nalepho yakwathi uMaphelele. Ngakho lo mkhandlu uvele umsizwa shela. Umkhandlu uvumelene ngazwilinye ukuthi leli holo libizwe ngokuthi Princess Michelle Mamohale Buthelezi indlovukazi yakwaPhindangene. Ngeke sikubale konke. Ngeke sikubale konke okumangalisayo asekwenzile ngoba kuyake khona umbuzo ukuthi lo muntu uzabizwe ngeholo noma ungaseyindlu enkulu usanda kusenzelana. Bazokwazi mhlawumbe abanye endaweni yababuthelezi imizamo yenziwe uNkulunkulu asisho ukuthi useqede konke. Bone kumqoka manje igama lakhe kube khona enikwazi amanenjana ukuthi imiphi imizamo yaziyo ukuba ayenzayo kuba ingxenye yomphakathi nokuba beyingxenye yomama wesizwe sababuthelezi. Ngisho kusukela esuka eGoli ezobheka umntwana ngoba wathi umntwana makushona uNkulunkulu uMamzila eqeda nokushona simfihla wathi waya umntwana uNkulunkulu uMamahale wathi Shenge ngiyabuya ngesonto elizayo wathi umntwana ungabuya kanjani masishanga wathi ngibuye ngizokubheka ngobuNkulunkulu akasekho. Ngathi mangena bexoxisana nomntwana sithi mina kofanele ngiyoqoqa mkazi ngathi kofanele ngiyoqoqa into zami eGoli. Umntwana siyamazi-ke ihlaya lakhe bese ebheka uNkulunkulu ethi beyithi ngikhuluma nawe bengingasi sikhuluma nomunye umuntu. Amanye amagalelo bathi amancane eNgungulu lo uMamahale ongumkakhe asegqame njengonogwaja umhlophe ehlungwini. Ngokwathi mangabe umntwana ethi uyena uNkulunkulu umntwana ubasela ethi shenge ngicela uba ngibe nengajana nje encane lapha ngasekhishini omama-ke bayakuthanda lokho ayifake ngokuncane lapha ngasengajana encane basuthi umntwana awukuyozama le nkudlwane lapha phezulu sibone ukuthi kuhamba kanjani. Nebala-ke wayoNkulunkulu wayiqala leyo ngadi umntwana wayeseyiphika abanengadi ethi usiyazodla kwase eqala uNkulunkulu kanti ngenhlahla kaNkulunkulu namhlanje nangothandayo engalwazi naye lokulima yasimama le ngadi kubonakala sebenezinto eziseleyo asemakazi ngoba bayoyidayisa ey'tolo olunye wasithi umntwana cha ngizokunika esibili engakusho ukuthi njengoba manje sikhuluma nje kwaqala ngosiyazodla 1 nje sekunosiyazodla 6 manje.
umntwana ke wahamba wazofinyelela ekubeni atshale nawe quarter paste asikhona nje leso sihlahla siyigugu kithi siyasilisele satshala umntwana ngezandla zakhe ukuqala kwale project. Okwabonakala ukuthi kufanele sikwenze mase kwaphinda angene nendlu yakwemukela. Kwabonakala ukuthi kufanele phela mase kwaphinda angene sina sinalo ithuba lokuthi sifikelele imakethe sikwazi ukukhuluma nabantu abanenketho. Kwaphinda angena kube ihub ye-agriculture ukuthi bonke abalimi abancane phansi kwendundulu beze basizakale ngoba uyazi bayithi khona esiyayisenza umuntu atshale akhiqize ummbili ngoba noma yini ayitshalileyo mayebuza ukuthi awu wenziwa yini utshala ummbila kangaka athi uyavuma. Manje-ke ummbila kufanele kube yimakethe ekhulumayo hayi uyavuma ngoba isikhathi uzotshala uvune kodwa uze bonakale ngoba kuyavuma. Ngakho-ke kwaba nalowo msebenzi ayabona indlu ukuthi kufanele wenze nalabo ithimba bambisene nalo ukuthi abantu bazi ungakafaki emhlabathini ukuthi ufakele imakethe yiphi into engakanani. Bayakwenza-ke lokho sebeze benza enye inhlangano ethe ukuthi xaxa umfela ndawonye wabalimi nemfuyo. Abasebezame ukuthi bafake phansi kwalokho nalaba abafisa ukufuya iy'mbuzi. Umgazi ngisafanele ngikade naye angaboni yonke imbuzi ezakudlugulu kuleza akhuluma ngazo. Bakithi ngicela ukubuyela-ke enhlosweni yehholo ngithenja-ke ngithi nje qaphu ngendlu ngoba nangaphandle kokubiza ihholo bayafisa abantu uma kuthiwa umama wesilo bazi ukuthi yena wenzani noma lokhu kube lokhu ehamba nenkosi nje wenzani yena. Ngithenja-ke ngichathazele lokho Mashele. Ake ngithinte nje bakithi inhloso yehholo ngoba kumkhoka uma uyinkosi uma phambi kwabantu noma ukhuluma ungakhulumeli umnandi ukhulume weluleka angithi Mashele. Inhloso yehholo bakithi emphakathini ukusiza ey'dingweni zabo ngendlela ehlelekile umphakathi ovumelene ngayo. Ngokuvamisile ngamahholo akhelwa ukuba umphakathi ushadele khona kube nemihlangano khona wenzelwe iy'fundo zentuthuko khona wenzelwe futhi ney'fundo zokufundisa abadala ukubhala nokufunda ukucosha izeluleko ngamakhono athile. Kungaba ngamakhono okulima, amakhono Mashele okufuya, awokhulisa iy'ngane, awokusiza asebeke baphazamiseke empilweni behluleka ukwenza okuthile noma bashayeka bezama okuthile bashayeka behluleka bezama okuthile. Ihholo futhi linokuqashwa lapho kunemngcwabo nomkhosi othile nedili elithile nalokho okuvunyelwana ngakho. Inqubo yokusetshenziswa kwehholo lezi zinto angayithatha kancane kodwa zimqoka ikakhulukazi ihholo uma kungelokuqala endaweni. Kwezinye iy'ndawo ihholo lihambe lixabanise uma ungavunyelene ngokuthi liyosetshenziswa kanjani, ngobani, nini, ngaziphi iy'nhloso, kuhanjiswa ngayiphi inqubo. Akekho umuntu noma kabekho abantu emphakathini ngicela niqalelisise lokhu bakithi. Emphakathini okungabonakala sengathi banelungelo elithe xaxa ukusebenzisa ihholo. Ngisho ikomidi ayinalo ilungelo ngoba iphathele umphakathi. Ukhiye omkhulu ekusebenziseni ihholo ngokuthula nangobuchule ukuba kube noluhlu lokuthi ihholo lisetshenziselwani futhi livukwa nini kanjani. Uma lokhu sekuhleleke kahle kube sekufunwa ubulungiswa bokuthi kugcine kulandelwa kanjani. Ake ngithinte nje ihholo bakithi liyinhlaka yomphakathi ngaphandle kwalezi zinto ezenzakala esengiyibalile liyinhlaka. Liyinhlaka ihholo ngoba lihlanganisa abantu abavela emakhaya ehlukene ey'godini ezehlukene abaphethwe iy'nduna ezehlukile abakholelwa ey'ntweni ezehlukene abanamahlelo ehlukene ngokwamabandla okukhoza nabanamaphupho ehlukene. Kukho konke ukwehlukana kwethu kufanele sihlanganiswe yimigomo emihle yempilo njengoba singaphansi kobukhosi obubodwa babaphelezi. Ihholo izosisiza ukuba sikhumbuzane izilungonhle obabamkhulu nogogo bethu
abasifundisa zona bephehlelela ubuntu kithi. Basifundisa inhlonipho, intobeko, inhlanzeko, ukuphilisana ngokuthula, ukuhloniphana, ukukhuthala, ukusebenzisa umhlaba, ukuvikelana, ukuthandana, ukusiselana, ukubuyiselana esetshelekwe khona. Ake ngithi nje bakithi isikhathi esiphila kuso. Isikhathi esiphila kuso sinezinselelo. Yonke impilo eqinisweni iyinselelo. Kuningi okufanele ukwenze empilweni ukuze usimame, ukuze ukhule, ukuze ube mdala uma usemncane, ukuze uphile ungaguli, ukuze usinde mawugula, ukuze ufunde ongakwazi, ukuze wenze njengoba kwakwenza abazali bakho. Kufanele ukwazi ukuzimela. Kufanele ube nakho konke abazali bakho abathe bakuphe khona noma ukulingana nakho. Okusemqoka kakhulu futhi kufanele ube nokungcono kunalokho abazali bakho ababe nakho. Bakithi bathi yazi akekho umuntu oyikhethela ukuzalelwa ekhaya eliphofu, noyikhethela ukuzalelwa ekhaya elinonophela. Kodwa bathi umuntu uyayikhethela ukuthi emva kokuba ke sezalelwe lelo khaya mayekhule esikoleni esebenza, akukho ukuthi akufanele akakwazi ukuthi uba umuntu ongcono kunalapha akhulele khona. Lokho ke sekusemandleni ethu. Abazali bethu nomkhulu bethu iningi labo lakhula kukhona kuphela ihliphi, amabhala nezihlaka zokuthwala impahla. Bakhula kubaswa ngey'nguli, kulinywa ngemkhono noma ngey'nkabi noma ngey'mbongolo. Kwakuhanjwa ngezinyawo, kwakuhanjwa ngey'nyawo indawo ende, uhambo olude lwasukela esukwini olulodwa luye lufike ey'nsukwini ey'ntathu umuntu ehamba. Kwakuhanjwa ngey'nyawo zizwa kungafakwe lutho kuso. Isizukulwane esilandelayo saba ney'hliphi, saba namabhala nogandaganda. Ngaleso sikhathi wonke umuntu ofisa ukusebenza wayeqosha umsebenzi. AbakwaTepa ababefuna abantu bokusebenza emayini babekhipha abantu ukuzofuna abantu bayemsebenzini. Umuntu akwisa kakhulu engakusho mashela mangibheka namhlanje siyathokoza ukuthi ngaka ngizobuka into yenu ngoba yenu le nto mayishiwa lapha iselekile. Ngiyathokozisa kithi ukubona singaka, fanele sithokoze ukuthi sizobona sesiyibonele thina kuvulwa lento yethu. Kodwa olunye uhlangothi lwalokho luyadabukisa balutshela ukuthi njengoba kungulusuku phakathi kweviki lolu imisebenzi ayikho magcwele kanje. Olunye kokuhlangothi olubuhlungu mangabe ngibuka nje lingaka mashela siyajabula, kodwa kusibuye ukuthi ngabe labantu abekho ngaba bangaka kuba imisebenzi ikhona. Izinto seziguqukile into kade ngisho, kawusekho umsebenzi nje kade ngisho manje. Okuthiwa uma ufundile kawukho umsebenzi ongaweswela. Namhlanje sihlele emakhaya nezingane ezilengisa amajazi zithintithithi ifukethe. Kawukho umsebenzi bakithi. Leli holo kufanele lisisize. Sicele kuze kulo abantu abazosisiza ngamakhono adingeka manje ukuze siphile nezingane zethu. Futhi umntwana neyamazi mashenge ukuthi into ayekholelwa kuyo ukuyisiza owayethi bathi ngesilungu self-reliance. Kusukela nje kudala umntwana eseyinsizwa naye eyinkosi cishe ngamfukela waba inkosi esemncane kakhulu nami. Wayemncane kamntwana bayinkosi yokutheleza. Wayenjalo eshumayela indaba yokuyisiza. Ngakho-ke ngiyafisa kwabuthelezi mashenge nizwisise lokhu. Ifiso zami okwanisa umntwana engifisa ukuba siqhubeke naso sibambisene neNdlunkulu esokugxilisa ezolimo, i-agriculture. Sikhulume neminyango, sikhulume nalabo esikwazi ukufinyelela kubo babazosiza kwabuthelezi
agriculture namanye amathuba kuba sinesikhathi lesosho nomunye esesikwenzile nesikwenzayo esizamayo uba bakuthelezi sikwazi ukuthi abantu bacosha amathuba nemisebenzi sobe sehlulekile masingakwenzi lokho mashini noma sehluleke sizamile ukuba ningahlali emakhaya kanje okungenani iningi lenu singahlali emakhaya kanje siletha amathuba endaweni yakuthelezi. Sengizophetha ngithi bakithi kasonke songisise lokho esinakho. Lapha kwaCezo asinayo inkinga yamanzi. Angithi kunjalo mhlawumbe. Siyabona bomabona kude sizwe naseOkhozini neminye imisakazo ubuhlungu obubhekene nabantu abangenawo amanzi endaweni zabo. Masimdumise uNkulunkulu ngakho konke asikuhlosele ngakho. Kasiwasebenzisele ukulima sidle ukudla okunempilo mashenge. Sitshale ummbila, siwugaye, sidle impuphu enomsoco, singangenwa imikhuhlane kalula. Ngiyacelela ngiyayiphosa nanini mangixosha ithuba mashenge ukuthi sikhona asisho ukuthi sokwenza umlimo. Ngicela sisukume sasina program baphinda ngesesithi masiguquke mashenge. Nethulo nje lesiyalazi ihubo mashenge esengithele umhimbo abakuthelezi lithi aluwe phansi igebe. Ngiyalazi masihlalisane ngokuthula siyimndeni singumphakathi. Lokhu kumqoka mashenge bamayazi ukuthi bangakanani abantu mhla namalanga sizokuthiwa udutshiliwe udutshulwe abangaka babulewe. Ake sizame mashenge basihlalisane ngokuthula siyimndeni. Ngicela ukuthula ukuzwana nokubambisana nemindeni namalungu onke ozalo. Singavumi ungenwa abantu abaningi. Singavumi ukuthatheka izinto eziphathelene nembolofito noma ukuya kwabanamanga abaqeda lonke uzinzo ekhaya. Maselekelelane ngokufundisana amakhono. Maselekelelane ngokwelulekana ngokuyikho hayi ngokukhohlisana. Sokuthi sibalethe osizweni abalidingayo. Siyeke ukwenzela phansi konke okwenziwa abantu ngoba khona intembi bakithi ukuthi umuntu ongazange mayikukhona kuzamayo kube khona abathi engabe umuntu wenzani nje. Lethu uyayizamela kakhulu. Enye into engicela mashenge kuningi ngingacela kodwa kusengigoqa. Ukuthi uma inkomo zami zizodla zilimaza ukudla kwakhe bese uthi mawuzongicela ukuthi awunazi zilimaza lokuncane ngutshale ebese kunanilwa nawe ngalezi inkomo zawo. Niyazi ukuthi inkulu umntalo nawe ngiphela kubazobike ukuthi nakho kunyalelwa impahla yakhe ukudla. Mashenge ake sikeke lokho ngoba nawe mawuba kwezinto ukudla kwakho ubungeke uthande mashenge. Ngiyacela impela mathuluza sitophelele ngokwenzeka ngikho ngivuma nje kunjalo. Ake sishintshe lokho kubuthelezi sizama ukuhamba ngolunye unyawo. Angisho ukuthi soba ongcwele kodwa asehluleke sizama. Mashenge njengoba ningaka nje nake nibheka amehlo angakanani azobona kulwa leholo. Ngicela lamehlo mashenge aqhubeka abe ngaka ukubheka ukuthi leholo qashelwe nayo yonke indlela ukuthi lingonakalelwa lingacekelwa phansi. Ngoba sibekelwa phansi kuthina ngaso sonke isikhathi. Ngakho iholo ozama ucekele phansi noma leli holo uyisitha somphakathi. Ulwa nami mashenge. Ngalawo mazambalwa ngifuna ukuthi ngiyathokoza leli thuba bangize ngiyathele lapha ekhaya yokushilo shenge okunguzwami nawo. Ngiyathele lapha ekhaya nginethembisa mashenge ukuthi angithembisi indimo kodwa ngizama ngakho konke kuba ngiqhubekela umntwana ashiye khona ngeke ngilingane icathulweni zomntwana. Kodwa ngizama ngayo yonke indlela ukuthi ifisabeni abelifisela zona ngiyiqhube. Ngiyathokoza mashenge.